Ukhozi olumaphiko olubhula amaphiko kwaye kwaphephetheka imiyane inyoni nobuciko nobuyoninco edwebe ngesivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala nyoni nezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule izibongo zokhozi FM sizibhalelwe ngusidadada soju Ukhozi FM luhamba phambili. Sanibonani siyakumukela kuKhozi FM TV namhlanje nomculi wegospel owaziwayo ingoma yakhe inoma ngithi ingoma zakhe ziculwa abancane ziculwa abadala kube ingoma ezishisa ikhotha kube umculo futhi wokholo okwazi ukuthi ungadlala kuma festival adlala ama genre ahlukahlukene lwengikhuluma ngaye umfana waseMzimkhulu UJumbo khambahle bhuti ngiyaphila futhi siya yakhona mfethu ugcineni ekhaya ngiyazi umuntu okukhuthalela ukuhamba uvele ekhaya. Bengikhona nje izolo ngibuye ebusuku. Yeah. Yakade ngisekhaya namanje ngifisa ukuphinda nje. Yeah. Ngisekhaya nje kule insuku. Kunesimo esiloko singiphoqa ngifika kodwa kuhle kuyaphila. Yeah. Yeah. Kunento eyenzakele ngithi mhlawumbe sekuphela iminyaka emibili manje kuhamba uma emhlabeni noma ukuthi akusondele lapho. Yeah, sekuphela emibili 2021. Yeah. Yeah. Kuba njani manje njengoba ukujwayele nje ukuye ekhaya iba khona yini leyo nto ukuthi ish ngathi mangiqhamuka nje futhi ngalomshini engihamba ngawo ngathi uzovela kuphuma uma. Yeah, sekuyajwayeleka. I think sekuhambisana nokukhula futhi ukuthi I think ipain yokuhamba kwakhe iyaba nomthelela ekuthini ngikhule. Yeah. Ngi-understand nanekuthini sengingene kumkhakha la ekuthini sengimdala sekwakhiwa indoda kimina angisawuyena umntwana. Udlale yiphi role uma ikakhulukazi ngalesi sikhathi usakulambela ukungena kwi-industry uthi uyanqonqoza kungavuleki kwesinye isikhathi kuthi sekuvuliwe kube khona ama gatekeepers mhlawumbe kube ngathi kuvaliwe ulokuthi ma ngihamba nobani kade ngisemsakazweni kade ngikhuluma noSiya Mhlongo kade ngikhuluma noNzonzo highway ngiyabala nje abasakazi bambalwa kodwa kungafiki kuloqhu ofunayo wayedlala yiphi role uma kulezo ikhathi I think into yangisiza ukuthi ube umlandeli wami kakhulu ebekholelwa ekuthinini konke engikwenza ngizokwenza kwenzeke. Mengithi uma ngifika ngishayekile akhipha imali la kuthiwa ngangemphe imali kudala ayikhiphe la kubhodis wakhe asethi ahamba athi hamba uthenga ukudla ubese uqhubeka uyozama ngani yami angibamba athi asikhuleke sihlabelele angifundise namaculo futhi eyasewisili angifundisa athi thatha iculo lami lapha ya ixilongo athi angilithathe asilivule angikhombisa ukuthi le ngoma ihamba kanje inama chant anje i-chant ke wayithi ke i-melody athi inama chant ayihamba kanje ihlwene ka2 icule kanje so ngiyacabanga ukuthi ikubube sakhona mhlambe kuleli zinga uNkulunkulu angibeka kulona engabe ngemo ngoba phela kahle kahle kakuyi role model yami le role model yakho emculweni yilenza umzimkhulu kusupport kangaka ukuthande kangaka noma vele iculture yakhona ukuthi umuntu wakhona umevelela bavele kube yibona bamjabulela ukudlula kwabangaphandle. Ngicabanga ukuthi for okukaJumbo kwehluke ngokuthi umculo ngawuqala phambi kwabo ngenza ama competition phambi kwabo ngawina ngaluza ngashintsha ama genre ngakhombisa nje kuba versatile ngenza isicathamiya ngenza igospel ngenza bengibuka bengisupporta I think bangeseka from lapho ngoba babebona ukuthi ngumuntu abangamtrusta uma sengivelele ngiyacabanga ukuthi manibona nele excitement abayivezayo basuke sebazi ukuthi hayi besikhona eyiqala lento ngicabanga ukuthi kwami kunokwehluka kunabanye abaculi abakhona ngoba bangazi ngisakuma competition abanye mhlambe sebefika sekulula bangena sengasekho lesikhathi sokuthi kusokolwe ku-industry bangena ke into zabo zabalungela abathandwa futhi nabo bayathandwa bayinikeza support efane kaJumbo. Uvelele uhlukile njengoba uJumbo kodwa mina mangikulalele ngiyangithi mangilalelisisa ngithi mina engazi ukuthi khona ukugqugquzeleka kaSifiso Ncwane la. uSifiso udlale yiphi role kuwena whether ubekhona eduze kwakhe saphila noma ngokumbukela kude? Ngimbukele kude kodwa futhi ngaphinde ngasondela eduze kwakhe kwenzeke kabini ngifike ngambuka ngisafunda isikole noma sengikhona sengiseThekwini sengizozama into yomculo engivulele izandla ngafunda wanamazwi futhi naye awakhulumayo kumina wakhombisa okukhulu ukubelieve kunento awake wayisho
kimi eyangigqugquzelela nganginominathiwe kwamanye wemncintiswano ebakhona yegospel usethi noma ungaluza nje iJumbo ayithi ngo-G-Box noma ungaluza nje iJubox kodwa for mina uwena i-song of the year ngalonyaka wahamba ngayo uwena nje i-best newcomer sorry engibona ukuthi mina babo kuyangami ngabe ngiwinisa wena futhi naseyinhlizweni zabantu kodwa ke uwazi ukuthi uNkulunkulu next year mhlawumbe ngakwenzela okukhulu nangempela ngabe ngibuya nge-song of the year wasesho futhi ukuthi uyayithanda indlela engiwubhala ngayo umculo ngowubhaliso kwakhe ngoba i-background yami naye iyefana iqala esicathamiyeni so kunomehluko ukwenza umuntu wenza umculo wegospel one background yesicathamiya ngoba ama melody avamise ukuwacula uzobona ukuthi ama melody kaJumbo akefani nakaMusa Sikhosana ngenxa yokuthi background yami mina ikwasicathamiya ngenzela example ngisathi ngizicela ya ngoJehova wethu ithuni yesicathamiya leyo so mase ngiyiletha ngapha kubazalwane ikwazi ukungcina ngiunique kwabanye abantu so naye kusifiso omunye umuntu wangiqaphelisa ukuthi sifi Jumbo sticka kulento ye background yakho ukuthi usuka noma yiphi ingoma oyisungulayo isungule ngokwesound efakwe eqala kwene emadlebeni emakhaya iyo le ngenza ngehluke namanje sengasho ukuthi umthelela udlalile ulowo wokungiqaphelisa ukuthi yini kumele ngayiyeki kwi-industry sihleli noJumbo kumsakazo noma Ukhozi FM TV uyasitshela nje maqondana nempilo yakhe umculo masibuya yini emenza abe ne-staying power lento yokuthi bebe baningi kangaka abantu kuyigospel kakhulukazi ngisakhathalike nje emculweni kodwa lokho ekhona nje futhi elapha phezulu siyabuya Father's Day when we were watching Simunyamara we were dancing ngopela ga room divider was a classic rap melody costume olakasha that was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says mommy just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. I'm the real though. Paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Kwakulindelekile eminyakeni ngithi emibili edlule noma cishe ngaphezulu konyaka ukuthi hayibo kungenzeka yini igospel ihlukanise unyaka kulezi ingoma eziba u10 ihlukanisa unyaka emsazweni Ukhozi FM. Ingoma wena Nkosi uyazi yaba unumber bani? 2. Yaba unumber 2. Hey, ampere. Umkhankaso omkhulu welolanga kwakusukume ngishisa lokwazi ekhaya. Kusukume wamakhehle evoda. Kwakumnandi kakhulu. Ayikho isuke ngilikhumbula njengale. Insuku engizikhumbula njengalezi yangivotelo. Lalela. Umkhankaso into yomkhankaso ngazi noma into yayivele ikhona yini kuwena ukuthi uma nominatiwe uphusha kangakanani ukuphusha amavoti kodwa ngiyazi ukuthi into eyiculture yalapha etop class la ufike wayingxenye yomndeni wakhona la ukuphume khona oDumi Mkokstad kanye noBethusile njalo ngabe into ayifunda khona lokukhuthalela ukuyofuna amavoti uma kuukuthi usuke uqokiwe entweni enjenganaleyo noma into yayivele ikhona kuwena yayihleli khona kimi kodwa futhi ngengiqamba manga ngayifunda nakhona khona okuningi abakwengeza kumina uma ngibabona baloko benominatewa nangendlela abayikhandla ngayo kwenziwa njani siyaphusha uphusha kwethu ukuhamba sebantwini siyolicela ivoti sikhombisa ukulangazelela singasho nje kuphela and then silandelele ebantwini sithatha amafoni wabo sibakhombisa ukuthi kuvotwa kanjani sibatshela baqhubeke sibakhuthaze sibashoot abantu sishuthe nabo sibaposte ku social media babone nabo ukuthi okay sibantu abangafikanga ngosizo kuphela sibantu abakhona okudinga ukuthi bagcine nabo beyibona ukuthi uma ke sawina kufanele basiwine sonke ngoba nabo sibagcina beyingxenye yama brand wethu ukuphakama kwawo usoma business uzobuza umbuzo ukuthi imali efakwa kwi-campaign yokucela ivoti versus imali mhlawumbe usukuyithola masuyiwina leyo nto uleyo number 1 ngathi iningi le campaign
pho kungani niphusha kangaka kukwenzelani mawusuku uzowina uSong of the Year kuma Crown noma ube unumber 1 mhlambe emsazweni Ukhozi sengiyibuzela nje uma kuthiwa ngiwine kuKhozi FM kungayindaba leyo ngeke iziphele kwiprofile yami ngicabanga ukuthi ingoma yemafikizolo namanje sisayikhumbula isithunzi semafikizolo namanje sisasikhumbula ku history yoKhozi FM njengesiteshi esihamba phambili ikhona into ethi mafikizolo yawina unumber 1 ubhuti ngihamba nawe so yenza isithunzi ikhulisa igama into ebalekile kakhulu opportunity noma ngithi ile lathuba lela olitholayo lokunyuka ukuthi unyukele ngaphezulu kwento oyiyo abantu bakureceive bakwamukele ngendlela bebekamukela ngayo before ube senonto oyiphethe akufani ukuhamba komuntu oyofuna umsebenzi ehamba ekhuluma kanje nomuntu ophethe iCV so ngicabanga ukuthi le opportunity le ukuze ngikwazi ukufaka imali yami yonke kuyona ngiyithatha njenge CV yento eyongimela uma sekumele ngabe ngithole enye opportunity efana nale bekade ngiyilwela ngiyayizwa le ibalekile bengithi kodwa futhi uzothi kukunikeza logo leso sibindi sokwazi ukuthi uzoqasheka okungenani kulezi inyanga ezu9 ezizayo uma kuukuthi kunama concert ikhonto enjalo ikhona into enjalo ngoba uma uwina ube semahlweni abantu bekwi demand abantu bakwazi ukufuna ngapha nangapha ngicabanga ukuthi imali le esuke ifakeke kwi-campaign iyabuya ngokusheshsha ibuya siphindekile ukwazi ke futhi nezinga lakho selikwenye level so ukwazi ukufica nenye audience abongakaze wayithola yakwazi isiyakwazi ke manje ngenxa yento oyiphethe niphile endleleni mfethu niphile emgwaqeni isikhathi esiningi ama-hour amaningi nisuke nisemgwaqeni amasonda yaphela ngokusheshsha ama-service enziwa ngokusheshsha mhlawumbe kuphele 2 months 3 months imoto siyaserviswa mhlawumbe eziningi kangazi lenza kanjani ukuthi lento yasendleleni igcine uJumbo ngokwesimo omqonda ngikhulume ngalento kuma kusuke kukhulunywa ngo mental health ukuthi ngiright esimeni emzimbeni angithi manje kudliwa emagaraji oma fast food njalo njalo nasemoyeni wami futhi ngifidekile angithi ikhona into ukuthi ngishabe kuthuba uqashwe enkonzweni kodwa nje mhlambe wena uzothatha ithuba lakho le performance usuyahamba awusalitholanga ithuba lokukhonza wondleka kanjani uJumbo uphelele ngalempilo yasemgwaqeni ifuna isihambisana ke manje nesizathu sokuthi ufuna ukuba ilento soyiyo manje ukuthi kwakuyini before ngicabanga ukuthi uma ungena emculweni if ngangingenela ukuduma ngihambe ngigige bese ngikhohlwa uNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi iyashesha ivele inhloso kodwa uma mina yami inhloso ukuthi uma ngicula kuba ukuthi ngiyoshumayela izwi kubantu ngicabanga ukuthi uma ngifike ngahamba ngocula ngapha nangapha bese ngifunwe ngapha nangapha kuthiwa ngasakwazi ukulayela izwi nginendlela nginesonto la ngisonta khona lapho bondla khona uJumbo ngomphefumulo engenza sho ukuthi mangithola isikhathi ngiyakhona kwicala lomphefumulo bese kuthi ke esimeni somzimba kaJumbo ukuthi ugcine uhealthy uma ngithola isikhathi ngiyajima uma ngithola esinye isikhathi futhi ngikwazi ukuthi ngibone odokotela abazongitshela ukuthi mangidle kanjani nakhona endleleni namanzi ngiyawaphuza ngiyakhetha futhi ukuthi yini elungele igazi lami njengoJumbo ukuthi ngayifaka emzimbeni ukubooster nokuthi mhlambe ngiyivikele kubuthongo endleleni ibalekile le ngiyacabanga ukuthi mhlambe ilokho bengakwazi ukuphendula ukumbona uBenjamin Dube ukuthi usajima namanje ujima kwakhe nento ayidlayo ngoba phela kufika lapha na ko backstage kune hospitality nje yama VIP nama artist izonke icefocofo ezikhona ziyadliwa lapha yana uyafika uyadla iyayifuna idiscipline ngempela lempilo kakhulukazi ngalesi siphiwo sokunaso uNkulunkulu akuthembile ukuthi uzohamba ibanga elide ngaso uphilise abantu angikudedele mfethu kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi njengomculi ngabaningi abanye abakubukelayo abathi ngicabanga ukuthi mhlawumbe kungenani uhalf wale gift kaJumbo nginayo noma ngingamatcha ngibhoboza kanjani uthola ukuthi usubhobozile usufikile kwi-industry wa release oyadlala emsakazweni umculo awuyenza imali wenza kanjani ukuthi uphile uvelele uphumelele njengomculi
Mina ekungisizile ukuthi ngesikhathi ngisazama igama likaJumbo bengingabuki kakhulu imali. Bengibuka lesikhathi engikusona manje nalesesisayo ukuthi ngibe ukuthi uma kufika izikhathi ezikanje ngikwazi ba wonke umuntu umhlelo womcimbi mayenza umcimbi abone kufanele ukuthi ngibe khona. Yeah, so ngiyacabanga ukuthi for umuntu okemakhaya engamthiphisa ngako ezoJumbo omhlamba ofisa ufana nami. Ngicela ukuthi uma isebenzisana nabantu asebenzisane nabantu ezif usebenza nabazali bakhe ukuze lento yokuthi lelithuba litholile lingaphunyuka ezandleni bakwazi ukummela akabatreat njengabazali bakhe uma ihlangana ubhoti siya abathinde abatreat ngabobhoti babo njengabobhoti bakhe ukuze akwazi ukuthi ahlale isikhathi eside kwi-industry futhi ehlonipha futhi ekwazi nokweluleka elulekeka abantu bekwazi ukumeluleka. Yeah, ngiyacabanga ukuthi mhlambe ilokho engakusho for umuntu ofisa ukuba uJumbo ukuthi kuhamba necharacter kuhamba ngendlela oyithobe ngayo ukuthi uyithobe kanjani ebantwini uyaboniseka yini. Okay, kule ngxenye upart B leyo ukuthi umculo nje ubungasadayisi nje kuphileka kanjani. Thola ukuthi une hit yadlala but ama CD awasekho, ama downloads imali incane kakhulu kuona noma ukustreama. I-artist liyenza kanjani imali ukuze liphumelele liphile? Mhlawumbe performance mina ngithola kwi-performance uma bengibiza ndiyawathola bani kulokhu ngithola kwi-performance kodwa angibizi kona Nkosi yami reasonable kakhulu. Ngithola kwi-performance futhi ngiyathola kwi-CD yami abantu mabeyithenga kanje kimi. Ngiyathola kakhulu engigqugquzela ukuthi ngiyacela abantu asagaywa niphathele niwadayise kubantu. Yeah, khona ama USB manje kuno option we USB kuno option we CD nowa digital. Digital yafika imali but isuke seyihlukaniswe kaningi ngokweyitoza online. So siyacela nje ukuthi abantu basupporteke ngalendlela engichaza ngayo iyona lesiphilisayo. Ngiyacela bangibhuka abantu. Nali liyeza nje iphasika ngiyazisa ukuthi ngabe kugcwele kangakanani. Hawo ephasikeni kokugcwele kakhulu bangibhukhile abantu kodwa kugcwalanga kakhulu ngisawathatha ama bookings. Sakuthi usinikeze ama details akho. Uma bangibhuka kumxolisa Mhlongo. Bangibhuka ngo 072 66 72 764 072 66 72 764 noma bangene kwi-email yami bathi jumbolwando@gmail.com. Ngiyatholakala noma uphi umcimbi ngiyafika kwaMaskandi ngicule ngeUJumbo bese ngisine nabi ingoma. Ngiyafika futhi emcimbini yokwaito hip hop afro pop ngiyafika ngicule nakhona ngibanikeza uJumbo futhi ngikhombisa ukuthi into abayiyo nayo ngiyayithanda ngiyabalalela ngiyabasupport. uNkulunkulu akathele umusa kulelo. Social media Jumbo o social media yami ya Facebook uJumbo ipage lami lelo. Moya ku Instagram uthi Lwando Nyangiwe, moya ku TikTok uthi Jumbo Lwando. Fana semzimkhulu besihleli naye ku Ukhozi FM TV uJumbo. Sibonga kakhulu ukuthi ubukele. Yebo.